Buzz SA to all social media platforms. Njalo mangabe ngingena eklasini, abantwana bebengicwaza. Bebethi dishi, dishi, dishi. Bengidelela njalo. Kodwa enhlizweni yami bengiba nokuthula, bengiyitshela ukuthi i-revenge engizoyenza kulabantwana ukuthi ngisebenze kanzima, ngibashaye, ngibaqoqada amakhanda kulesikole. Ngithole o-A, ngihambe ngiyothola umsebenzi, ngisebenze, ngibuye la esigodini sangakithi, ngiflexe, ngibatshengise ukuthi udishi wabo uhamba ngakuphi. Lapho uthisha omkhulu bekangilwela, atshela abantwana ukuthi ukungibhula lento abayenzayo ayifanelekile, ayivumelekile leyo nto. Pho bayezwa yini abantwana? Kwathi ngelinye ilanga uthisha omkhulu wangibiza wangitshela ukuthi ufuna ukungisiza ukuthi ngigcwalise ama-forms ngithole ibhazari ngoba uyabona ukuthi ngiphasa kahle esikoleni. Hayi-ke ngaya-ke e-university ngafika nakhona ngafunda ngayimisela. Ngijabula nje ukuthi uthisha omkhulu ungisizile ngokuthi angitholele umfundazi. Family, before ngiqhubeke nestori sami, ngicela ukukwazisa ukuthi mangabe kwenzeka udinga ama-laundry services, siyafika endlini yakho, silanda impahla yakho, siyiwashe, siyi-ayine, mase siyayibuyisa within 2 days. Silanda eDurban Central, ney'ndawo ey'kake iDurban, Kommersgraaf, Bria and other places, KwaMashu, Intuzuma, Newlands, Inanda, Lindelani, Mawoti, nakuphi lekake khona iTheku. You can just give us a call or send us a WhatsApp. Sifike sokunikeza le service le enhle kakhulu. Ngafunda ke university, ngaseke ngiyaqeda, ngiyagraduate. Shikwembu sisihle njalo, ngathola umsebenzi. Umsebenzi impela omuhle oncomekayo. Ngicela ukukutshela ukuthi ngathenga imoto. Ngase ngiyahamba ke ngibuyele emakhaya. Ngiyobonga phela kuthisha omkhulu. Ngafika-ke ngambonga, ngasho ukuthi nje impilo yami the way ngangifila ngakhona, iy'ngane zingibukela phansi, ngiyabonga i-motivation yakhe all these years. Ngambonga nje umuntu omdala bakithi. Kuthiwa umuntu-ke akabongwa-ke ngomlomo. Ngase ngimnikeza i-envelope egcwele ithemfi imali. Hayi-ke uthisha omkhulu ajabule uthisha omkhulu. Mase-ke ayangitshela athi mangabe usubuya, usugoduka, usuphindela emsebenzini, ngicela ukuthi udlule la. Ngizokubonga kahle, mina nonkosikazi wami sizokuphekela nje kahle, kube mnandi yonke into before uhambe, because lukhulu lo senzele lona. And futhi nami kuyangijabulisa ukuthi kube khona umntwana la esikoleni ophumelelayo man, abuye seflexa, abuye sehamba ngemoto. Hayi-ke no problem. But mistake number 1 engiyenzile, umuntu awumnikezi imali esandleni. Angiphinde, umuntu akanikezwa imali esandleni. Leyo i-danger enye, i-danger ebomvu, ingozi le enkulu udlula zonke ingozi. So noma kuthiwa umuntu ukubolekile imali, ubomane umfakele ku-account, or mangabe sethi uyakhokha uthi ngifakele kwi-account, because kuyingozi uku-exchange nomuntu imali esandleni. Kodwa sikho-ke lapho. Ngibuye-ke Sunday, sekuyilanga leli lokuthi ngigoduke ngalo, ngibuyele emsebenzini. Ngifike ngimtshele ukuthi uthisha omkhulu ukuthi hayi-ke baba sengizovalelisa. Hawu, mengithi ngiyafika la mina ngi-expect phela ukuthi kuphekiwe kunomfazi kathisha omkhulu. Ngimbuza ukuthi kanti baba uphuma, athi haya ngisho yamazwe nalo ukuthi umetron esibhedlela, bavelane bambiza bathi kune-emergency, angazi i-emergency kanjani, obani abadubulene kanjani, so uphuthumele emsebenzini. Kodwa ngane yami akunankinga, hayi uthi ngeke ngixhawule ngithi indlela enhle ngane yami. Angixhawule uthisha omkhulu. Meka ngixhawule uthisha omkhulu, Jesu angena amanzi endlini. Angiyazi mina lento eyangenzakalela, ngazizwa kwisingezansi engathi kunemfula egobhozayo. Uthisha omkhulu mina naye bese sifunana kwayimanje. Ngicela ukukutshela ukuthi ngidriver ebusuku sihambe sibheka ama-guest house, mina nothisha omkhulu. Futhi safika kwi-guest house, zafike zakhala phakathi kwami nothisha omkhulu. Angazi mina uthisha omkhulu mabengixhawula wangixhawula ngani. Ayike fast forward, mangabe sengibuyelile-ke emsebenzini, mina nothisha omkhulu bese sithandana. Uthisha omkhulu useyangifonela, uthi buya uzongibona nini, umemu ini akekho.
Hhayi-ke ngibuye-ke ngizombona uthisha omkhulu. Mina angazi ukuthi kanti umfazi kathisha omkhulu ulele esibhedlela uqale ukugula emva kokuthi mina nothisha omkhulu sithandane. Hhayi-ke sithandane-ke ngiyaphuma ngiyangena emzini kathisha omkhulu. Vele uthisha omkhulu sengiyamthanda, angisanandaba, angisafihli. Shukuthi uthisha omkhulu vele ungithembisa ngisho nokuthi uzongilobola. Iphele-ke inyanga, 2 days before kuphela inyanga, uthisha omkhulu angifonele. Angitshela ukuthi ucela ngimthengele imoto. Asho imoto yohlobo olibizayo. Hayi futhi lapho the way uthisha omkhulu ade ngimthanda ngakhona, bengingenza noma yini, bengaze ngithengise le yami imoto ukuze ngi-afforde i-installment ukuthi ngithenge imoto yathisha omkhulu. Akusimina yini ngipampa ngiye ebhange ngiyothengela uthisha omkhulu imoto. Ikhehla eligugile selicruiser, licruiser ngonyanyavu lemoto. Yeheni webantu, ngicela ukukutshela ngiyalisaba mina loluthando kade lingibambile. Njalo bekuzophela inyanga uthisha omkhulu uyafona, uya-order lokhu nalokhu ya. Abantu engisebenza nabo bathuli babhekile le ndaba ukuthi kwenzakalani. Mangabe bethi bayangitshela bengingafuni ukuzwa lutho, akekho umuntu obengangitshela mina ngothisha omkhulu. Ngikutshela ukuthi ngisho nomndeni wami ekhaya bengingasayi ekhaya because bengenaso isikhathi enginaso bengimele ngiyosinikeza uthisha omkhulu. Angimtshelanga ukuthi 2 weeks after siqala ukuthandana umfazi kathisha omkhulu wadlula emhlabeni. Umfazi obekade engenalutho emphathi wesibhedlela nje kumfazi oqabaqaba wavelane wadlula-ke emhlabeni. Kwacaca ukuthi sekuwumina nothisha omkhulu esitikini siyathandana. Lapho ngigugele ngisho iy'ngubo zokugqoka selo ngaqala umsebenzi ngisagqoka iy'mpahla lezi engangiyithenge ngeholo lokuqala before ngiyobona uthisha omkhulu. Lapho-ke imali yonke ngiyimbumbuluthela kuthisha omkhulu, ngimvulela ama-accounts, ngimvulela ukuthi ngenza ukuthi, ngimvulela ngisho nefoni ye-contract. Uphathe i-iPhone uthisha omkhulu ngikhuluma nje into ayingcofoza engakwazi ngisho nongcovoza eswipe ebhekisa le ehluleka. Kodwa egameni lokuthi nje uphatha i-latest i-iPhone kufike entsha mina ngiyorenewa ngimnikeze entsha endala lahle laphaya. Shukuthi mina ekhaya ngakhuliswa ugogo ngoba abazali bekade ngingasenabo. Ayike ugogo lento yokuthi mina sengisebenza kahle kade sipatanisa engizamela ikusasa eli-right kodwa ngisafuni nokuthi ngimbone. Ivelane lento imenze anyuke lo high blood, anyuke lo shukela konke kanye. Adlula ugogo emhlabeni. Avelana fona uthisha omkhulu athi manje sithandwa sami umuntu wami angekulunge wena ukuthi uze emgcwabeni kagogo ngcono uhlale lapho uzame ngawo wonke amandla akho usebenza ama-overtime ngoba ugogo kunokusolakala ukuthi la endaweni kuthiwa uthwetshuliwe something like that. Wena mangabe usuholile ama-overtime wakho so thatha lo mali sihambe ugogo siye enyangeni siyozama ukuthola ukuthi kwenzakalani. Uyonikeza mina-ke imali mina ngihambe ngiyokuzwela enyangeni lezi zami engizaziyo because wena usemncane kabi ukuthi ungangena enyangeni. Amabhadi wodwa lawo, amashwa, amanzi amnyama. Sininini-ke uthisha omkhulu angitshela ukuthi uyabona sithandwa sami manje siyayidinga le mali yokuthi sihambe siye enyangeni zagogo wakho. Lama-overtime athatha kude kodwa qhubeka uwasebenze dali. Kodwa mina nawe kuzomele sivelane sishade sisayine enkantolo. Ukhohlwe iveyili elimhlophe into eyengane lezo. Ukhohlwe iveyili elimhlophe idla imali lonto leyo. Ukhohlwe ukuthi sihambe siyosina esigcaweni. Asihambeni siyobhala. Mesiqeda ukubhala mase-ke siyaphinde siyadivosa futhi sithole imali yakho yasemsebenzini. Mesithola imali yakho yasemsebenzini ngizobe sesiyahlanganisa-ke nale mali yakho ama-overtime siyahamba siyolungisa iy'ndaba zikagogo wakho ngoba ngeke zikunikeze ukuthula empilweni yakho. Ayike bekumina-ke nothisha omkhulu enkantolo sesisayina Mr and Mrs sesishadile. Shukuthi-ke umphathi wale nkampani engiyisebenzelayo umama nje omdala osindisiwe okholwayo. Lo mama asitshele sonke njengestafu asho ukuthi hayi kusasa kuzobe kune-meeting ekhona lana from abantu bakhe basesontweni lakhe bazosimotivate
i-compulsory, ucela wonke umuntu abe khona emsebenzini. Hayi okay, ubani onendaba nje uzofika lalele lozo zalukwazi zasesontweni zikhuluma, umuntu angeke acomment uzoyithulela nje alalele izalukwazi ikhulume. Hake mangabe ifika-ke befika-ke abantu bamphathi basesontweni bafike bathandaze nathi. Akukho ukudoja ngoba phela into yomsebenzi. Bathandaze nathi baphinde futhi babuye bazothandaza nathi. Isikhathi babhizi bayathandaza nathi. Ngicela ukukutshela ukuthi mina uyambona lo ole phezulu ukuthi akawugqoki udelela, akawugqoki ubhemude. Loya muntu usebenza emfihlakalweni. Yazi loya muntu uke awise ikhampani oyisebenzelayo ukuze wena uphume uhambe uyovulela lakhe ibhizinisi, uhambe uyoyimela. Angisho wena uyazi ukuthi you deserve to have your own business, but mangabe loyana afuna ukuthi ube nalo, uze inkampani enkulu igiant ayiwise phansi bhu. Kusenjalo ngavelane ngathola i-call. Angisho mina ngishadile nothisha omkhulu. Ngathola i-call ukuthi uthisha omkhulu akasekho emhlabeni. Uvelane nje wathi qim esikoleni, waquleka, kwabizwa i-ambulance bamphuthumise esibhedlela. Mekufikwa esibhedlela impilo yakhe ayisekho. Kwavelane kwathi qwebu. Kwangathi kunento exebukayo emzimbeni wami. Kwabe ngathi kunefela imnyama elihambayo. Kwabe ngathi kuneshidi eliphenyekayo empilweni yami. Ayike mangabe uthisha omkhulu esengcwatshiwe-ke, angisho mina uyena ngu-legal wife wakhe uthisha omkhulu, and futhi sishade in community of property because bekashadela ukuthi ufuna ukungiqila, usekhathele ukudla isalary yami monthly ayisekho enough, usefuna nokuthatha even impesheni yami. Hayike kade sishadile-ke kufike-ke isikhathi sokuthi uthisha omkhulu-ke into zakhe sekumele ibuyele kumina. Jess Maria mangabe ngithi ngiyafica kwi-account yathisha omkhulu kulele amamiliyoni. Imali yomfazi lo owashona nezimali lezi kade njalo eyintshontsha kumina. Emva komngcwabo kathisha omkhulu ngahamba ngayofuna abantwana balomfazi lo weshade nothisha omkhulu. Ngadecide ukuthi angeke ngenze ubulungiswa nje just for once empilweni yami. Mengibathola-ke labantwana ngabachazela isitori esikanje ukuthi ngiyazi uma wena udala ashona kodwa kunezimali ezikanje kwi-account ekwakuyi-account yathisha omkhulu ezayiphume emsebenzini wama wenu. Ngicela ukuthi ngiyithathe nginikeze yona lo mali nihlukaniselane ngokuyfair nibone ukuthi niphuma kanjani. Umuzi kathisha omkhulu mangabe ukuthi nifuna ukuthatha mina angihlangene angene angifuni ngisho nokungena phakathi. Mangabe ngiplana umngcwabo ngawuplana ngingazange ngangena kuloya muzi ningawuthatha. Zithi le ngane ngoba umuzi usegameni lakho sicela ukuthi uthengiseke mhlawumbe sesingathola lowo maliki. Hayike anazi lutho-ke nini imhlole yaficakala laphayana. Bekunegumbi nje elalilokhe kakhulu ukhiye wakhona ungatholakali. Kwaze kwatholakala abantu abazolivula. Kwathi mangabe livulwa leligumbi kwaphuma otikoloshe into engakaze ibonwe. Mina otikoloshe bengitshela ukuthi into engabonakali, bengazi ukuthi bavelane baphuma bediniwe bethi befuna uthisha omkhulu la, bethi why ungasiphakeli insuku eziningi kangaka uzivalele la. Abantu basemphakathini, mina ngikhuluma ngabantu basemphakathini ekudala beshona kanti bakhona la. Ngisho nogogo wami naye bekakhona la. Kwangithatha isikhathi-ke ukuthi ngirecover kona konke lokho. Kodwa-ke ngemthandazo nemkhuleko yebhosi yami nomama sonta nabo bengithandaza nabo ngaze ngagcina ngiyinqobile le ndaba. Ngaze ngagcina impilo yami ibuyele esimweni, sengibhizi ngi-enjoy impilo yami, ngi-enjoya imfundo yami engahamba ngayoyisebenzela kanzima nemali yami engayisebenzela kanzima. Buzz SA to all social media platforms, iyolala ibone nezitorini ezilandelayo, siyanithanda kakhulu.